Uhlaleleni ungangeni kule channel yethu ephethe indaba ezishisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel yakho ehamba phambili uMkhanya Kude TV. Inkulu ke indaba laphana weingane zakwethu, sibheka la indaba ezithinta uMaskandi laphana. UThibela laphana weingane zakwethu oyigidangoma likaKhuzane laphana weingane zakwethu uhambile waya laphana enkundleni yakhe yokuxhumana uFacebook, wathi ngila entabeni ngizozembula itshe engizofika ngilithwele eworkshop ngomgqibelo. Khumbula ukuthi ngomgqibelo ke laphana weingane zakwethu negcoka elisha lizokhipha laphana elingahle nalo lifike laphana eworkshop laphana lizothengisa umsebenzi walo laphana weingane zakwethu. Njengenjwayelo laphana weingane zakwethu igcwama elisha liyakhipha nalo ngomhla ka-10 ukuthi laphana ngayenzeka zidibane phezulu futhi nomshovo laphana weingane zakwethu. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngale nkulumo kaThibela. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile, ucinze subscribe, cinze nebell ukuze uzothola ama notification njalo masiphosa.